Hi there, Sanbonani Moreni. Welcome to Fix Channel for new here. Please subscribe before the end of the video for returning. Thank you for love and support. I appreciate you. Guys, ngiyaxolisa mhlawumbe kwabanye ayizuzakala kahle lento. Kodwa hayi ngeke siyagowa. Yabona nje into beyaqala indaba yazwakala ukuthi uAKA udlulile emhlabeni. Kwaba nezindaba eziningi. Nabanye obhuti abangikushisa la ku-social media asizazi indaba zabo. So mina guys ngibuye ngathandi masizwe ubuhlungu kakhulu. Ngibone lento le yangihlekisa manje ngithi nama ngitshele yona ke. Phela kuyasho ukuthi ngiyazi ukuthi akumnandi guys, akumnandi kodwa kufanele ukuthi hayibo sibe nawo umzuzu wokuthi sihleke singaze siphelele umoya. Lana kunobhuti base South Africa because uAKA siyazi ukuthi wase South Africa. So obhuti la eMzansi bacasukile. Bayalwa into abayilwayo asiyazi. So kune WhatsApp status engifundile yomunye ngicabanga ngazi noma lento ithathe ku Facebook noma ithathe ku TikTok ukuthi kahle into ebangwayo la obhuti base South Africa ingane zabo abazinaki abazondli. Kwesinye isikhathi utholakala ukuthi this house kufika usisi athi bo mama dansise ihambile inja. Kunezinto ezinjalo manje bona bacasukile ngoba badliwo nembeza. Khona badliwo nembeza, khona bazi ukuthi ubaby mama makuthiwa ubaba womntwana ushonile uhambe ladies house ethi bafazi anifequzisi. Wema yaxolisa ethi bafazi afequfequ uhambile thiwa ke bephenduleke nabo bethi idlozi lakho liyasebenza. Manje sekumele ukuthi abanye befela izono zabanye because siyabona ukuthi labantu indlela sebe-judgmental ngayo bakhuluma nezinto abangazazi, abawazi ama-family values okomunye umuzi, morals akhona because angeke uze usebenzise ukuthi sibuya kwaZulu mase uyaqala ukuthi kwaZulu ukuthi nokuthi nawe kini asazi ukuthi niyifamily ebonde kangakanani, nibambisene kangakanani, nihloniphana kangakanani, manibiza family meetings nikhuluma ngani njengoba nje senibhizi manje kubhulishwa uZinhle la online. Futhi hayibo mina iyangithusa lento ngoba kufanele ukuthi uZinhle support umntwana. And isithombe mawubona isithombe ayikho i-message engathi abantu sebefundile ukuthi okay ufake lesithombe wazi so iyakhombisa ukuthi ke kuhamba kuphi lokho. Hayibo sasha ilabo bhuti kodwa kuthiwa ngintshele-ke iy'ndaba zenu ukuthi kahle nina nidliwe ukuthi omama beni bahamba bayodansa ladies house. Make kwathiwa nje kulele sibhedlela kuthiwa bafazi ngidansiseni fequ. Yo ngihlekile le yangihlekisa because umoya wami uphansi selokhu phansi. Ngihluleka nangokukhuluma ngenza amavidiyo, ngihluleka nangokuhleba. Angazi ngiyaqala ukuzwela ubuhlungu kangaka ngezathu eziningi nangezathu eziningi izinto engiyifundile kodwa bengifuna ukuthi ihlekeni-ke lena ngoba iyangihlekisa. Mengahlekisi ngiyaxolisa futhi ningangithethisi umoya wami awukho right. Ngicela ningangithethisi awukho right umoya wami. Thank you so much for your love and support. I love you and appreciate you. Bye bye.